Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukuze ukwamenela umsakazi owoKhozi FM ubheka Bheka Mchunu kungaziwa ukuthi uphethwe isifo sini yize ebephuma engena kodokotela. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibola khona le video. Mangoqala usijone leli khasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwanda. Ugcine uphumela obala Umndeni wobe ngumsakazi owoKhozi FM ubheka Bheka Mchunu waphawula ngokudlula kwakhe emhlabeni ngokukhulu ukuzuma. Babeka ukuthi isifo ebesimphethe ebesingaziwa uze wadlula emhlabeni. Bathi lokhu kugula bekuhlanganisa ukuphelelwa umoya okuke kwambamba izikhawu eziningi esakaza. Ekhuluma nephephandaba isoleza umfowabo omdala kaBK umnumzane Falakhe Mchunu uthe ngeke alibale akubonile ingane yakwabo ephelela phambi kwakhe ebhekile. Uqhube wathi ekhaya asilalanga sonke kuze kwazi hayi ngoba besicabanga ngomzima cha aswele lutho kodwa nje bekubhlungu benhliziyo ngokuzivelela kushona ingane yakwethu yibona obusenze zangafikela ubuthongo. Yena ubesegulile kodwa kukho esingakuveza ukuthi kumthathile sonke asazi naye behlale simbuza ukuthi ngabe yini emphethe ethi akazi. Ngonyaka odlule kwethuka abalaleli bomsakazo kuvele ukuthi nya emoyeni esakaza kwavela ukuthi ubesebanjwe yikho lokugula okugcine kungaqondakalanga. Lo msakazi wasempangeni engwelezana ushone ngolesibili ephuthunyiswa esibhedlela nokuyila kufike kwaqinisekiswa khona ukuthi akasekho emhlabeni. Khona bese kunesikhathi ela ekhaya ebambekile kuchaza umfowabo uthi siphatheke kabi kakhulu akukhulumeki ngalento kodwa ke siyabonga kubo bonke abasesekile kuqhuba yena umfowabo. Uqhube wathi njengomndeni sihlanganile futhi uma kungekho izinguquko ezofika uzofihlwa ngesonto. Ube ngumngani kamufa omkhulu emkhakheni wezokusakaza uLinda Mr Magic Sibe uveza ukuthi ufe olembeza ngokudlula emhlabeni kukaBK ubengayena nje kuphela umngani wakhe kodwa ubesefana nomfowabo. Uqhube wathi ubheka wamiswa kuKhozi FM ekhulume omoyeni ngecala engangibhekene nalo kulomsakazo. Mina ngathi ngisasokhozini ngenza isiqinisekiso sokuthi uyangena kulomsakazo ngoba ngangibona ikhono lakhe kulomkhakha ugulile yena njengoba ngomgqibelo bekunomcimbi esikoleni sakhe wangitshela ukuthi ngeke abe khona ngenxa yokubambeka. Wangicela ukuthi ngihambe ngiyomphathela uhlelo ngaphinde ngaba amehlo akhe kukho konke okwakwenzeka kuchaza yena uLinda Sibe. Uqhube wathi into azomkhumbula ngayo inhliziyo yakhe enhle nokuba nothando ngabantu. Bafethu ke lezi indaba ezishiya abantu abaningi bephatheke kabi. Sifisa ngathi ke nomoya wakhe ubheka Bheka Mchunu ngalala ngokukhulu ukujula. Ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ongibambe evidweni elandelayo.